Sanibonani ngane zakwethu, kusawumuntu uthi wakhuzwa ubuhle bebhungu lamawebhusayithi iy'ntombi. Sengibine ngabuya ngane zakwethu, bengizocela ukuthi usubscribe kwi-channel, uphinde ulike bese uyakhomenta. Njengoba nazi ukuthi uSkweletu ukhiphile i-albhamu yakhe eshisa ikhodi, i-albhamu yakhe evutha be, and abalandeli bamaskandi bayithokozele kakhulu. Nasey'nkundleni zokuxhumana bayaphawula nje, baningi bayaphawula abantu ngabathi hhayi, ikhono likhona kulo mfowethu. Kodwa manje into abakhala bakhala ukuthi asazi ukuthi yini evimbile ngoba akavelele njengabanye abantu, kodwa uma ulalela ingoma yakhe bese uyiqhathanisa nezinye iy'nkunzi noma ezinye iy'nkakha esezikhona endimeni yomculo wamaskandi eseyivelele noma eseyidumile. Le nsizwa le izwakala ihamba phambili la khona ukubhodle khona umlandeli kamaskandi wathi le nto yokuthwala kusho ukuthi ikhona ngempela, njengoba kusolakala ukuthi nomkhuzane naye waye wavela ukuthi naye kusolakala ukuthi uthwele. uSgwebo Sentambo yena-ke uyivezile-ke yena ukuthi hhayi, yena inyoka iyona emsebenzelayo, iyona emenzela ukuthi izinto zakhe zimhambele kahle. Manje abalandeli sebefise ngazi ukuthi kusho ukuthi naye lo engathwala uSkweletu naye ukuze ezokwazi ukuvelela kubantu, ethandwe abantu, umculo wakhe uthengise kakhulu ngoba bayalizwa ikhona ukuthi likhona kulo mfana. Ingoma uma eyishayile, ushaya ingoma enomyalezo, ingoma elalelekayo. Engabe luthini wakho umbono womlaleli ngalolu daba olukanjena? Ngabe uSkweletu kufanele ethwale noma kufanele esebenze kanzima ukuze igama lakhe livelele kubantu?